Inhlangano engamele ukhetho kuleli ithi aluwanga nasihibe usuku lokuqala lokubhalisela ukuvota lapha. Ayisikhombisa ke amawodi azoba nokhetho lokuchibiyela kulesifundazwe. Kusenjalo lenhlangano ithi izoqinisekisa yonke imigomo ephathelene neCOVID-19 ezikhungweni zokuvota zayo. Siyaqinisekisa ukuthi abantu baphephe, abasebenzi bezokhetho baphephe kanye nabavoti baphephe mangabe beza ezikhungweni. Bafake izifonyo, siyabakhumbuza ukuthi bafake izifonyo, siyabakhuthaza ukuthi ngelanga lokuvota baziphathele wona amapeni abo bamake ngawo ama-ballot papers. Lenhlangano iphinde yagqugquzela izakhamuzi ukuba zivakashele kuwebsite yayo ukuba zibheke ukuthi ayavela na amagama azo ohlweni lwababhalisele ukuvota. Kubalekile ukuthi ubheke ukuthi ikheli lakho lisengaphansi kwale ward obhalise kuyona for ukuthi uvote. Mangabe sekuvotwa ngelanga lokuvota umuntu angaxakeki ukuthi aqoshwe sikuthiwa akavoti, akusona isiteshi sakhe la akhonje kwenye indawo. Kusasa usuku lokugcina lokubhalisela ukuvota kulolu khetho lokuchibiyela oluzokuba mhla ka-19 kuMeyi. Lo mbiko uhlanganiselwe uSimphiwe Makhanya noNdabezinhle Khumalo eThekwini.